Umdlalo wasemuva we-Orlando Pirates uNkosinathi Sibisi usenxusa abalandeli beqembu ukuthi baqhubeke nokusekela iqembu njengoba lijaha imiklomelo emithathu ezinyangeni ezimbili zokugcina zesizini. Ibhakabhaka lizokwamukela i-MC Alger e-Orlando Stadium ngoLwesithathu emlenzeni wesibili we-quarter final ye-CAF Champions League. Iqembu likaJose Riveiro libambe leli thuba kulandela ukunqoba ngo-1-0 emlenzeni wokuqala e-Algeria futhi liyizintandokazi zokuvikela indawo kowanduleli wamanqamu. Yize iPirates izobhekana nomdlalo wangaphandle kodwa ikwazile ukugxila emdlalweni wasekhaya, ihlula iPolokwane City ngo-1-0 e-Old Peter Mokaba Stadium ngomgqibelo. USibisi nguyena ophumelela umdlalo esebenzise iphutha likanozinto esithi uBrian washaya igoli ngomzuzu ka-67. iPirates idlale kahle emdlalweni onzima ekuhambeni, ikwazile ukungangenelwa igoli ibhekene nePolokwane City ebilokhu ihlasela. Ukunqoba kuqinisekisa ukuthi bahlale emzileni wabo weligi. USibisi ubalula ubunzima bomdlalo nokubaluleka kokwaqoqa umathatha amaphuzu. Umdlalo ubudlalwa phambi kwezihlelo ebezigcwele umdlandla futhi ezesekayo, into ibhakabhaka ethemba ukuthi izoba se-Orlando Stadium emdlalweni ozayo we-Champions League kanye nowandulelo wamanqamu we-Nedbank Cup ngesonto lapho izobhekana khona neMarumo Gallants. USibisi ulivumile igalelo labalandeli, waphinde wagcizelela ukubaluleka kokuqhubeka nokuba khona kulesi sigaba esomnqamula juqu sesizini. Wabanxusa ukuthi baqhubeke nokugqama futhi baqinise iqembu ezinkundleni. iPirates iphinde ihlose ukunika umqeqeshi uJose Riveiro i-send off efanele njengoba lo mqeqeshi waseSpain ezolishiya leli qembu ekupheleni kwesizini. Iqembu lisazimisele ngokuthola izindebe eziningi ngaphansi kokuqondisa kwakhe ngaphambi kokuthi ahambe. uRiveiro ngakolunye uhlangothi uxwayise ngokuzithela ngabandayo ngaphambi komlenze wesibili bebhekene ne-MC Alger, echaza ukuthi umdlalo uphakathi nendawo nakuba ejabule ngokunqoba kwasekuhambeni akuthole ngegoli likaMohau Nkota. Umqeqeshi ugcizelela ukungabikezeli kwebhola kanye nesidingo sokunye ukudlala okuqinile ukuze bathuthuke emqhudelwaneni.